ningazi bafana ngigeza izandla ningeqa ngaphezulu ngimdala kangaka kanti bese kwenzani lapho nini bonani nize ngayo uzwa ngizothi mase niqala nifuna ukukhuluma sobuye sihlanganisa amakhanda futhi uma ngabe lo mlilo wenu lo wamalahla usubohlile esini yabona wena uma ungafuna ukubona amehlo enyoka hlukana nomfana nomfosazi wami angisho ukuthi ngithini uyayishimana isikaqhwalahle asiyofuna engqe uyayikhohlisa sithi manje uyayeke uhambe uhlomela afuna ikhanda ngenhlamvu yazi angazi kulo muntu ombiza ngomfazi ukuthi wayeboneni lesi sididi esinjengayo washada namfukani nina ngihlalisele ninabufakazi yahlalwa phela lapho usukhuluma njengendoda-ke manje washada nami kuqala ngakho-ke asiye kulokhu sibuyele emuva naphambili siyezwana ingane yami yona-ke ngiyifuna la umuzi wami phela lona hamba nalo muntu wakho uzofika phela lona kuseni tata kodwa ngasho Thazana uyayibona lento engiyishotha mfana uyayibona lento enzeka la emagcekeni akukana labo chakijana la hayi mani awungiphalisa kakhulu ungabikho kukaphezulu bengifisa ukuzwa ukuthi yena bezosiphendulela thini kulolu lonke lolu daba lolu okungiphatha kakhulu kakhulu ile ndaba ngalo kaZipho Sonke ngoba phela lo mnisi uyibhedlile hayi asishiyile yabo ngicasuke kabi namhlanje ngcono ngivele ngilale